Malibongwe igama likaJesu. Read with me ke bazalwane these verses, Habakkuk chapter number 3 verse number 2, and sibuye futhi sifunde no Psalm 85 verse number 6. La kwelami iBhayibheli bazalwane kunamagama athi, "We have heard of the work you have done in the past, revive them in these years. Instead of wrath, have mercy. Won't you revive us again, O Lord, and make your people rejoice in you?" Ungeke uye usivuselele uNkulunkulu ukuze abantu bakho benze njani? Bajabule ngawe. Alright, ukhona kungangifundela ngesiZulu bazalwane, ngizamele nokuhlanganisela nisheshe ni understand. Senifikile bazalwane? Awungifundele phela ngizwe ukuthi uyayithola na. Jehova, ngizwile umbiko ngawe. Ngiyesaba izenzo zakho. Zivuselele phakathi kwaleminyaka. Wenze ukuba zaziwe kuleminyaka. Ukhumbule umusa nasolakeni. Praise God. Wenze izindaba zakho Nkosi zaziwe nakuphi? Nakule minyaka. Malibongwe igama lika Jesu. All right. Psalm 86 verse 5. Awuzukusivusa sibuye siphile ukuze abantu bakho bathokoze ngawe na? Awuzukusivusa siphile ukuze abantu bakho benze njani? Bathokoze ngawe na? Kusho ukuthi uma ibandla likaNkulunkulu noma uma inkosi ingasivuselelanga, there is no life. But uma inkosi isivuselele, there is life. Kuyabona lokho bazalwane? And futhi uma abazalwane bevuselelekile, kunenjabulo ebaphakathi kwabo. We don't complain ukuseva uNkulunkulu, simseva sijabulile. There is nothing ekwenza ube stressed ukuseva uNkulunkulu, ukwenza with out of joy, because la kuwe ukwenzwe njani? Uvuselele. La kuwe kwenze njani bazalwane? Uvuselele. Let's pray. Father, thank you for the reading of your word. Siyathandaza ekuseni in this lesson ukuthi usenzele umusa to hear the heart of God concerning the revival uNkulunkulu afuna ukuyiletha phakathi kwethu. It is your plan, it is your wish, it is your purpose that people must be revived. Siyabonga uNkulunkulu wethu, egameni likaJesu umsindisi wethu, amen. Injongo kaNkulunkulu from eternity kuze kube, from eternity to eternity, it was that you, even though usunambithile ngoNkulunkulu, but don't remain in the same level. You have to grow emseni kaNkulunkulu. You have to grow ekusizweni nasekusebenzeni kaNkulunkulu. Akufanele uhlalulo kwabanjalo. It is true ukuthi uNkulunkulu uma yekusiza, ukusiza kunemthwalo nayo, kuhlephuke lemthwalo, kusuke lemthwalo, but injongo kaNkulunkulu ukuthi the moment you are free, you begin to run the race. Hallelujah. And the race uNkulunkulu akubekele yona, it is not a short time ezoba ne retirement somewhere. It is from here when you were saved until you got to eternity. Malibongwe igama likaJesu, because that's what God wants you ukuthi uyi-experience futhi uyibone in your lifetime. Hallelujah. Awukwazi ukusizakala but ube ubusuba stagnant. You can see even amanzi amileyo avamise ukuba nelwanyanyana ezingekho right, because awekho, they are not flowing. And as a child of God, akufanele nawe ube stagnant in the house of God. You must be in the flow. Kuyezwa bazalwane? And the flowing part of it, yabona, uma izinto lokhu zaba constant, zingashintshi, zingakwazi ukuimprove in your life, ugcina ugive up. So that's why here ethi lo mzalwane, "Nkosi yami, can't you revive us again? Can't you make us feel it again?" U-Andrew Crouch nama ihlabelele ukuthi, "Take me back to the time when I first believed. Take me back to that faith that changed me." Kuyezwa bazalwane? And the moment uNkulunkulu ekubuyisela where you first tasted it, you realize ukuthi engathi kunezinto engimbambelele kuzo uNkulunkulu. Kuyezwa bazalwane? It is not wrong ukuthi okay, if you have been serving God enough, you can realize ukuthi kunezinto la khona ukuseva uNkulunkulu kungeve kuyiburden kuwe, but kuyijoy. But sometimes as you go along the way, you find yourself with, "Hey, Nkosi, sekuyisonto ke, hey, yazi. Hey, sekuyisonto ke." But ngalesi sikhathi. Kwabangathi ukusa kuzoba isonto, you feel like engathi ngadala kwasa, because something that has touched you. Hallelujah. Yamhlubula umhlabelelo othi something happened. I'm no longer I used to be. Something has happened in my life. It has changed me. It has changed my attitude. It has changed izindlela izinto engiyibuka ngayo. Hallelujah. Uma bekuseloya muntu ongakabi nalesi change, ngabe ngi-acte ngenye indlela. But thank God there was a change that has happened in my life. Hallelujah. Glory to God. And so ke lo mzalwane ke uma ethi revive us again, cause me to see what I saw at the time. Make me feel ukuthi I'm no longer out of the race, I'm still in the race. Amen. Oh God. You know. Okay. I'm going to speak like ngikhuluma nomuntu osesizakele. Uma ungakasindiswa, make sure ukuthi you come over. Ngoba uNkulunkulu uzokulekelela kahle uyizwe lento engishoyo. Uma ke ususindisiwe bazalwane, like I said, if there is a change that has happened to you, uzwa kune umfu lapha kuwe. Uzwa kunomdlandla lapha kuwe. But ezuganga Buthelezi, ezuganga Dlamini, ezuganga Sibanani, kube mnandi enkonzweni, kube munye ekhaya. Kube mnandi enkonzweni, kube munye ekhaya. Ezuqashwa kuba semsebenzini, kube mnandi enkonzweni, kube munye emsebenzini. All right? Ezuphile emphakathini, kube mnandi enkonzweni, kubheke emphakathini. Because we are seeing izinto ezingcolileyo emphakathini. Ubona abafana badla amathasi, ubona abantu abareyipwayo, ubona abantu ababulawayo, kube munye emphakathini, but kube mnandi enkonzweni. Now, you are living a life that is seeing what you experience in the church and what you experience outside of the church. And ngalesikhathi ubona lezi zinto uyacindezeleka. That's why ke lumzalwane uHabakuki mayikhona uthi uNkulunkulu thina sizwile ukwenza izinto. Sikuzwile uzenzile. And it was not fake, it was the real thing. Hallelujah. If you were here yesterday night, you will understand umfundisi ayenda uma ethi ukuhlaba umoya ongcwele kuSamson kwamenza uSamson waba omunye umuntu. And besebhala uPaul ethi uNkulunkulu akayena respecter of people. Lokho akwenze kwabanye angakwenza nakuwe. Akayena uNkulunkulu othi angagcina ngoSamson, it's over. uNkulunkulu can repeat it again. But uNkulunkulu needs a willing heart. Yeah. Yeah. How do I survive esimeni esesibheda? Can I say bazalwane ukuthi apart from yabothi ngibekise ngezwe nangezinto ezenzeka emhlabeni, ezenzisemshadweni, ezenzeka ekhaya emphakathini, ezenzeka emsebenzini, but surprisingly also even in the house of God. Yeah. In the house of God you find kunezinto ezizijabhisa. You know and abantu bacabanga ukuthi uma uzoba namandla kaNkulunkulu ufuna ukuye kwabanye abantu. Bakuzame laba abanye abantu. Bangakuzame nangamandla kaNkulunkulu, bakuzame ngezinye izinto. Yeah. It is disheartening bazalwane uma uzwa isangoma mphakathi. Sithi uyamona nje lo amandla kuwathola la. Hawu. Lo muntu thina sithi usebenza amandla kaNkulunkulu kanti wena akasebenzi, uwathola ku somebody. Yeah. It is discouraging. Umuntu osindiswa uma umuntu kanti uNkulunkulu usetshenzelwa ngabantu yini kanti. So that's why uHabakuki la ethi revive your work, not our work, your work. uNkulunkulu vuso wakho. Kunento eziwu5 engifuna ukuzirelate now in relation emsebenzini kaNkulunkulu. Ngoba phela sithi uNkulunkulu akenze njani? Akavuso wakhe. Hayi owethu wakhe. Futhi uma kuvuso wakhe bese kubatshazwe lakhe igama. Amen. One, uma uNkulunkulu evuso wakhe umsebenzi, owakhe umsebenzi, it's supernatural. OkaNkulunkulu umsebenzi ungaphezulu kwamandla. uNkulunkulu uthola abantu abafana nami nawe si natural. Abese uNkulunkulu ufaka isuper in the natural. Nathi ebesi natural bese siphenduka siba njani? Siba supernatural. Silingise laba bafana benkosi nibona oSpiderman. Bamane babe supernatural bona kodwa thina sibe supernatural ey'ntweni zikamoya. Because uma uNkulunkulu esithola sinjani bazalwane? Sinatural, but bese yafika uNkulunkulu uhlanganisa i-natural ne-supernatural. Bese thina sesibanjani? Bese siba supernatural. Hallelujah. Uma si supernatural sizothatha uthi sibeka amazini kuphela kwenyuke insimbi emazini indade ngoba sekunabantu abanjani aba supernatural. Hallelujah. Uma si supernatural sizobisa umlilo ezulwini wehlele emhlabeni ungalayidwanga ngomjesu ngoba sesinjani? Sesi supernatural. Hallelujah. Sizohlala nezinto ezibhekana nasemhlabeni and we speak in the word of God. uNkulunkulu akhulume kwenzeke izinto. Amen. Ngoba sesinjani? Hey Nkosi yami, supernatural. Alright. Yeah. Yabona ke abantu abaphila la emhlabeni of late, they are mostly dependent on the results. They want Bafuna imphumela abantu. Okay. Somebody said the taste of a thing is in the pudding. Ngeke uthi imnandi ungakayitaste. Yeah. Kufuna kwenze njani? Uyitaste bese kuthi hayi the pudding is nice. The church of God, bazalwane. Thank God ukuthi uNkulunkulu usinikeze yonke into related to the godly things. But God is interested ukuthi asingabi ngabantu abanzi izinto ezingenzeki. Because thina we need to live a supernatural life. Umsebenzi kaNkulunkulu ke usupernatural. Akekho umuntu ohamba noNkulunkulu abe ordinary. Kanti uhamba noNkulunkulu super more than ordinary, who is extraordinary. You cannot walk with God who is so almighty and you cannot demonstrate the power that is in God. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to God. I remember sisaqala lelibandla leNkulunkulu esenza umhlolo kuleli bandla, because the moment uNkulunkulu ebaphe kwempilo yakho, you cannot remain the same. You really cannot remain the same. Hallelujah. Young boys came into the house and ugogo bamfundisi abakwazi ukukhuluma. They can't utter a word. But when God prayed, we prayed for them. After a week, we got the report. They are now. Because when God is doing something in the house, let there be supernatural. Listen to me, you don't walk with a God who be natural when you're supposed to be supernatural. You cannot walk with God and remain ordinary when you're supposed to be extra. Oh, yes. Because umsebenzi kaNkulunkulu cannot remain. Our God is a supernatural God. Number two, umsebenzi kaNkulunkulu, it's orderly. Umsebenzi kaNkulunkulu, it's always orderly. Kunjani bazalwane? Hlelekile. Umsebenzi kaNkulunkulu unjani bazalwane? Hlelekile. It's orderly. Wonke umsebenzi kaNkulunkulu unohlelo lwawo. uNkulunkulu does not confuse people. uNkulunkulu does not confuse the world. What God does, into eyenzakalayo uma uNkulunkulu ezenza izinto abantu bayamangala, but abaconfuseki because into kaNkulunkulu zinami zine order. Akakwazi untombazane eyingane aphenduke umfazi engakabi umfazi. Kufuna umuntu ontombazana nentombazana ukulunga order. uNkulunkulu nani bazalwane? Ubaba akakwazi ukuthi esewubaba abuye abe ijaha, ababuye abe ibhungwana njengathishu. When you are a father, you remain a husband. Awudlali lento yelulwane uthi ngiyilulwane mangithanda, ngiyigundwane mangithanda. It's not like that. You remain one thing. Ngoba uNkulunkulu nani? Une order. Malibongwe igama likaJesu. uNkulunkulu nani mandla kaThixo? uNkulunkulu une order. Uzoba ne-order. Awuzukuba umuntu lokwakhuzwa njalo ngoba uNkulunkulu banani? Yeah. Une-order. Hallelujah. Glory to God. Umsebenzi kaNkulunkulu ubizwa ukuthi akube nani endlini kaNkulunkulu. Empilweni yomzalwane kube nani? Akube ne-order. Akube ne-order, akube ne-order, akube ne-order. Glory to God. Akube nani bazalwane? Akube ne-order. Umntwana kaNkulunkulu akabe nani umntwana kaNkulunkulu? Glory to God. Uma ngifela njengobaba kwazi ukuthi ufela ubani bazalwane. Akuveli umfana, angizubhapha lapha ningisa abafana bese nginoba ukuthi ngathi ngiyatshela tshela. Angizutshela tshela ngoba ngine-order. Iyezwa kahle lenkosi. Angizubeka amabhuluko phansi kwezinyo ngoba nginani? Ngine-order. Ibhuluko malifika lapha liyaboshwa ngebhande. Aliveza ama-PVD. Ngoba nginjani? Hallelujah. Glory to God. Amen. Yeah. Sihlupheke Nkosi yami, uNkulunkulu uyamangala ukuthi naba abantu babizwa ngegama lakhe but akuna-order. Kune-disorder. Abantu benza izinto ngathi abanamholi. Benza ngathi abanaNkulunkulu. And God says, "I want you to walk in order." Abantu abanenkinga outside, let them come to the church and find order. Amen. Amen. When God raises his work, enye into nje vele ibe clear, ubona nge-order. Ne-order. Bona ngani bazalwane? Ne-order. I shared briefly yesterday lapha ngathi uma uze enkonzweni yiba nomzane onani futhi nawe Une-order. mine order. Ufike ngesikhathi. Sathi ufika ngesikhathi uma u on time, u 30 minutes before the starting time. Amen. That's order. You allow o-usher ukuthi bakuhlalise kahle. Amen. Bengathi abazobe sebehlelile. Amen. Ana ngathi manje uzama ukuqhelelwa sekwenzakala endlini kaNkulunkulu. Order manje. It's order ke manje. Yeah. If ufike early, uma ufike kahle, kuthiwa ufike early, ufika an hour before. Okay. Fike early. Wafika right ngo-9 o'clock, usiqala ngo-9, you are late. You are late. Wafika at 9:30, go back home. Don't go, don't even go to the church. There has to be order. There has to be order. There has to be order. Kufuneka ubaba oshada intombazana lapha esontweni athi ngathola intombazane enani? Nisekanye nami bazalwane? Amen. Because God is interested in all. That's why the Bible says, even when we exercise the gift of the Spirit, we exercise them in what, bazalwane? In order. In order. I'm teaching you in this church ukuthi speaking in tongues, it's in twofold. Because the Bible speaks of the languages of angels, then the languages of men. Languages of men, yezwa ukuthi nawe ngiyamixa lapho manje isiZulu nesiNgisi, ayibona leyo. All right. But when you speak in the languages of the angels, we don't understand you ngoba we are not here, we are now up. When you speak in the language of angels, it needs to be interpreted. Kuyezwana? Amen. Why be interpreted? Because it's order. Order. It's order. Ukhuluma imisi noNkulunkulu ngoba ingelozi ayikhulumi nabantu, ikhuluma noNkulunkulu. So the moment you speak izinto zikaNkulunkulu akube nani ke? Ne order. But uma ngicela nonke la endlini, njengoba sihlezi lapha endlini, bazalwane, ngiyacela singenele emthandazweni, all of us. Yeah. As singena emthandazweni, you go as the Spirit leads you. Yes. Uma umuntu onekhono ukuthi ukhuluma ngelimi, once you pray, while all of us are doing what? Are praying. Are praying. We don't need your interpretation. Ngoba asikhulumi nawe, sikhuluma noThixo. Yes. So you go ahead. Vele ulahleke kwekamoya, it's okay. The only time la khona sizothi okay. Sifuna ukuzwa ukuthi uthini. It's when God speaks with you once we are all seated. Yes. And then God uses tongues in you. We then want to hear, because that is a prophecy. Yeah. We must hear what God is saying in the house of God. Are you with me, bazalwane? Because endlini kaNkulunkulu kunani? No. When God raises up his work, he raises the order. He raises the order. Number 3. Umsebenzi kaNkulunkulu, uma uNkulunkulu ewenza, it is notable and it is not hidden. Awuvimbeleki umsebenzi kaNkulunkulu, uyabonakala lona ke kaNkulunkulu. Yeah. Uma uNkulunkulu enza umsebenzi wakhe awusithakali. Uma uNkulunkulu enza umsebenzi wakhe awunjani bazalwane? Awusithakali. Ngiyakhumbula ukuthi kwenzakalani eGibhithe. Ngalesi sikhathi uMose etshena uFaro ukuthi uthi uNkulunkulu, let my people go. uFaro uthi hayi ngeke, abayindawo. uNkulunkulu sethi ke kuMose, Mose jika phansi lenduku kaAron. Induku kaAron iphenduka inyoka. Niyakhumbula bazalwane. uFaro athi hayi nezabe zanuse singayenza lento yenzayo. Nangempela nabo bejike zabe induku phansi, the Bible says nazo zaphenduka zaba yini? Inyoka. Lena kaMose, lena ewinduku kaAron. Yase ijikela lezinyoka ngaphandle ukuthi uAron noma uMose athi when you are akawubakhombisa ukuthi wena ukaNkulunkulu. Yavele lenyoka kaAron yasukela lezinye inyoka yazidla. Yazenze njani bazalwane? Yazenze njani bazalwane? Yazenze njani bazalwane? Yazenze njani? Ngalesikhathi izidla kwagcina sekusala yona izanuse kule ndawo. Sase sithi yabona ke weFaro, lokhu ke umuntu kaNkulunkulu. This is not man, this is God after yourself. You must no longer now try to fight against God ngoba ngeke uphumelele. Akekho umuntu wakwana noNkulunkulu ophumelela. Izinto zikaNkulunkulu azifihlakali. Listen to me namhlanje ekuseni, angeke uyifihle into uSomandla empilweni yakho. Noma ungazama ayifihlakali. Into kaThixo eyenzekile yenzekile. Hallelujah. Uma uSomandla kunyazi sunyaze, you cannot hide what God has done in your life. Oh God. Ugcina sekubuza abanye ukuthi kwenzakaleni indoda endodaneni kaKhishi. Ngoba indodana kaKhishi ithe yahambela yahlangana nabaprofeti. Yeswakala naye isenze njani? Isiprofeti. Babuza abantu bamndoda kaKhishi siyaprofeta yini? Kwathiwa hayi ukuthi uhlangene nobani. Akungenzeki ukuthi ahlangane nabazalwane kufane nje. Akungenzeki. Akungenzeki ahlangane nathi umzalwane aqhubeke nobubi bakhe. Uma ekahlangana nathi ufuna abe noshintsho lwenzakalayo. Why kwenzakala ukuthi uhlangene nabangcwele? Hallelujah. Ake sengibuze babonana abantu kubo. Ngoba uma usebukhoneni beNkosi kufanele khona ezinamathela wena. Kube khona umuntu ofakaze ongamtshelanga athi hey kukhona lapha khona. Hallelujah. Hallelujah. The lifestyle that you display outside, it must show ukuthi ade nisebukhoneni beNkosi. Hallelujah. Kubonakala indoda iqaqa indlu, awuyikabela noma bangawathola lamathela bawathola ngokwebiwa. Sengibuye ebukhoneni kwaNkulunkulu ukuthi angikwazi ukuhlala ophahleni okwebiwa. Bonakala inguquko. Uma uNkulunkulu ekafika empilweni yakho, there has to be change. Oh, yes. Which is visible and notable. Last but one. Yonke into eyenziwa uNkulunkulu ine element of eternity. Ine element yaphakade. I remember ngingakakholwa nganginovalo lokuthi uma ngingakholwa hleze ngiwe. Now has angifuni ukumhlazisa uNkulunkulu, ngcono ngingakholwa ngoba hleze mangikholwa ngizokwenza njani? Lo ngicabanga ukuthi ngahle kungibhedele. But thank God bazalwane ukuthi as I enter, I begin to realize ukuthi uqalile umsebenzi. Uma nje waqala lowo uqalile unamandla, come rain unamandla, come high waters unamandla, come challenges of life unamandla. What he has started he will finish. Oh, Nkosi Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngihlala nomunye umfana kudala sasikhule naye. Ngiqeda ukushumayela semngcwabeni. Ufeleba ngendlela uSathane semhadaze ngayo. Ungathi sekuyikhehla edala kanti usemncane. Ngoba uvele emncane nakimi. Kodwa kwasho ukuthi uphethwe ngesinye isandla. Mina ngiphethwe ngesinye. Uma ngiqeda ukushumayela sengihlezi phansi sekuphulwa abesezomndeni wemfuyo nomanje usenje kimi mina nginjalo ngalesikhathi sisebasha nomnje wathola ukuthi engihamba naye uyangisusa la angibeke la, angisusa la angibeke laphaya. You cannot remain this. Ngicela bakhe wabakhe kukhona isilevel. Yeah, yini isilevel? Sihamba sihamba nomngane wami manje. Asakhuluma ngamalevel, sikhuluma ngesilevel. Sikhuluma ngamathambo. Ukuthi ngakashiyi phansi kwabanyosi. Akubeke kuphi khona. Kusilevel. Hallelujah. Hey, Nkosi Jesu. Yazi ukuthi noThixo. Yeah. Ngimthanda ngoba akagcini. Uyaqhubeka. Uyaqhubeka. Ngimthanda lo Thixo ngoba uthatha intombazane eyi-orphan. Ayenyusa uNkulunkulu bathi kodwa kanjani? Kanti kunoThixo oqhubeka. KunoThixo owenza njani bathandwa? Eyoqhubeka. Malibonge igama likaJesu. uNkulunkulu akubize ube kwi-interview kanye nabanye. Hallelujah. Bade bese bombathisa ifavor. Bonke bakhulume njengawe. Kodwa abalalelayo bakuzwe kangcono kunabanye. Wenzani wethixo kuyaqhubeka. This is what God is doing in your life. Whenever God is in the business, you cannot remain the same. So manje uzokuthatha kubeke kwezi level. Uthi ke uPaul, it is not only ukuthi owuqalile, uthi ngiyethembile yona lento. Nokuthi lo qalayo uthembeke kwayena. He cannot disappoint you no matter what you face in your world. No matter what come across your life, he has promised ukuthi he will be with you and he will never leave you, he will never forsake you. Hallelujah. Ebesethi kuJoshua, Joshua, nalapho inyawo zakho zithola khona leyo ndawo sengeyakho. Hallelujah. Ebese kuyekhuluma lamazwi ukuthi akubakho umuntu ozoma phambi kwakho. Yini oyisweleyo? NoNkulunkulu mayekaqala nawe uzophetha nawe. Ngeke akushiye endleleni. Uzophetha nawe. Empilweni. If I remember 16 years, mina 16 years ngamukela inkosi. Today I'm only 1 year to 60 years. God is still faithful. He has never changed. In fact, I like the song. And he now becomes sweeter than the days before. Usengcono kuneminyaka edlulileyo. He is becoming sweeter. Glory to God. Can I conclude on this song, bazalwane? Le angle ethi umsebenzi kaNkulunkulu, when he starts he finishes it. It gives us encouragement njengabazalwane Ukuthi we are not doing umsebenzi ozophela. Senza umsebenzi ozoma until eternity. When you begin to do umsebenzi kaNkulunkulu, uNkulunkulu honors you for the work that you have done for him. Because lo msebenzi owenzayo, it is no longer your work, it's his work. Now, uma ke uba umsebenzi kayena uNkulunkulu, the Bible says ukuthi you become partner with God. Amen. What do you become as a one? Become partner. Incwadi yesibili yabaseKorinte chapter number 6 uverse 1 no verse 2. Ithi thina esisebenza kanye noNkulunkulu. Senze njani bazalwane? Kusho ukuthi when you begin to do umsebenzi kaNkulunkulu, you are not alone, you have a helper. You have somebody that backs you up. Amen. You have somebody who can never leave you nor forsake you. When you go through our problems in life, he says, I'm holding you. Kunezinto wena ucabanga ukuthi bezikhulu. In fact, they were light. Ngoba uThixo udile ngazo zingakafiki kuwe. Ukuze ukuthi uma wedlula kuzona, akuzwise ukuthi lento engidile ngayo ingakakuthinti ibinjani. The moment uphuma kuyo wena uthi, hey Nkosi wazwangisiza. Hey uNkulunkulu wazwangihamba uthi uNkulunkulu akabe kukuncane odlule kuwe. Actually, bekunzima into athi kuvelele. Kwasho ukuthi mina nje uNkulunkulu ngabamba lobunzima bayo. Ayibazalwane, niyakhumbula mos what happened eBabel? Abafana nje abathathu uma bephozwa esithandweni somlilo. Abanye bathi mawufuna ukuzwa ukuthi kwakushisa kanjani, hamba uhlala phezu kwe-hot plate. Angeke mina ngihamba hlala ngizothi buyela khona eBhayibhelini, ngoba lithi iBhayibheli laba bebebajika, laba babebabambile bebajika. iBhayibheli lithi umlilo wabamba bona wababulala, kwathi laba bajikiwe base beba ku-partnership. The Bible says ukuthi bajikwa bebodwa, but uma befika ngaphakathi bathola upartner. Upartner ke ungumlilo oqothulayo, umlilo ongaphandle omuhle, ngenxa yokuthi babambene naye nabo umlilo wakabanye. And uma sebengaphakathi emlilweni, the Bible says ukuthi akabavumelanga ukustand still, wathi let them walk around. Oh God, you see ke kulo mhlaba donukashe vele vele nje kwangivelela. Oh, you walked on. You walked on. Amen. I remember a friend of mine, in fact not a friend but a brother to me, uthi ngiyabona mfo, abantu abadala babehlakaniphile, ungani ubhuti? Uthi yabona uma kubingelelwana kuthiwa sawubona Nkosi, athi Nkosi yebo baba ninjani. Uthi ngalesikhathi uthi siyanqoba wazi noma lo Nkosi umbingelelo yena lokuloyayo. Ngoba uthi siyanqoba. Khane zuthi akuyasebenza. Nomuntu wamoze njani? Uthi kanti uma uthi ngiphila nje usheleni. Uthi ayademela la. Angeke kwamhlabeni. Ngoba kusho ukuthi lento engiyisebenza kanjani. Lalela ke mina ngifuna ubayeke laba bathi siyancenga. Ngifuna ukuthi wena uphile njengobani. Ngiphile njengobani. Athi kwamhlaba lingana uthi ubaba uAdam thina bese sigijima. Ngalesikhathi engathi siyakuda. Siyedwaleni. Hallelujah. Ithi liyafika lento yomhlabeni ithola ukuthi Finally. Oh yes. Umsebenzi kaNkulunkulu umsebenzi wobukhosi. It is the work of royalty. Ngamanye amagama, we are not serving a republic. We are serving the kingdom. Thina nawe uNkulunkulu usesifake embusweni. Incwadi kaLuka uthi uNkulunkulu, it is the Father's will to give you the kingdom. uJesu encwadini kaMathewu chapter number 18 ngathi 16 uthi kwabafundi bakhe, I'm now giving you the keys of the kingdom. Because you are no longer part nje abantu abala emhlabeni, wena you are now part of royalty. Yabona ke undodana wami lapha uyazi ke indaba ye royalty lapha ehlala Nkosi kaNongoma. Makuthiwa usebukhosini, makuthiwa unjani bazalwane? Usebukhosini. You are not like other people. Kunobaba akasekho manje owayeyimbongi yenkosi qala. Imbongi ke bese ishintshiwe ngenxa yesilo esikhothamile ukuthi akasho ukuthi imbongi athiwe inyosi ngoba igama lakhe uMbongizozo. So kuhlonishwa yena kodwa kuthiwe inyosi. Kunomcimbi ke lapha kwaShoba koPhongolo kubekwa inkosi yaSimelane. Ayikwazi ukubekwa inkosi ingekho ini isilo. Okay, inkosi ekhothame akushiwo ukuthi inkosi kuthiwa isilo. Aba abanye ke ngamakhosi bakhothama phansi kwani? Kufanele beyisilo esithi ngiyakubeka namhlanje ngani? Njengenkosi. So kulindwe ke lenkosi. Indodakazi wami lapha sasilapha kwaShoba Simelane ngakwamlimisi. Ebese zwakala ke lona ubongelela inkosi. Ayishayele izibongo, ayishayele izibongo, ayishayele izibongo. Wonke umuntu usemile ngaleso sikhathi ngoba nansi inkosi phela isisondele. Ayibongelele, ayibongelele, ayibongelele. Athi angafika lapha ezoma khona wasesho ngelikhulu ikizwi, wena wendlovu. Sonke sasikhona sathini? Sathi wena wendlovu, wena wendlovu. Nakhe sathi wena. Wasiyaceba bayede. Sasihlala phansi, esehlezi phansi. Wathi ah bafowethu sila sikho, sithume mina ukuba ngizosimela ukuthi lo mcimbi uqhubeke. Noma singekho sikhona, noma sinjani sinjani kodwa ngoba kukhona usimele. Ngeke ke losimele umele ini? Uma behlangana nawe abantu uthi uThixo wena we ambassador of the royal kingdom. Wena you don't speak like other people. Ungakhulumi njengabantu bezwe ngoba you don't represent this world, you represent the kingdom. When you come against a challenge in life, don't speak like a human being. Uzokhuluma njengabantu. Hayi bazalwane, uzokhuluma njengani? Uma uhlaselwa ukugula, usukhuluma njengabantu. Khuluma wena njengani? Njenge-royalty. Khuluma njengomuntu wasembusweni. Hallelujah. Uma uhlangana nokudla kungekho etafuleni, usukhuluma njengabantu. Khuluma njenge-royalty. Uthi uyadela itafula lami phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ngoba wena uyini? Uyi-royalty. Nokuzizwa ubuthakathaka, usukhuluma njengomuntu obuthakathaka. Khuluma njenge-royalty. Othi ongenamandla uyikhwepha ngoba babethembayo banikeza amandla amasha. Awukhulumi njengabantu, ukhuluma njengani? Babuka abantu njengowesifazane kanti wena urepresent uThixo. Hallelujah. Bathi umuntu wesifazane angathini, umuntu angathini umuntu wesifazane? Usukhuluma njengabantu ngoba wena urepresent ubufazane, urepresent uThixo. Amen. Angixoxe ke ukuthi when God elevates you into royalty, never allow to be down again. Amen. Ngoba wena usumele umbuso. Amen. Usumele ini wena? Historically ke isibongo sami sakaBiyela sisibongo sasemkhazini sixhumene direct nesibongo sakaZulu. Ngamanye amagama uma ubona thina ubona bakaZulu. Amen. Uma ubona thina ubona bakaZulu. Empeleni nje kufanele ama ngiphuma lapha nithi hayi. Hawu. Njalo. Oh bayede. Why is so important to me that it is important uma ngifika kule ngxenyana ye royalty. I understand ngoba ngiyakwazi kusho ukuthini basembusweni. Amen. My elder brother, not in my father's line but in our clan, he also sits kunabantu abaphansi kwethu. Kunabantu abanjani bazalwane? Abaphansi kwethu, abantu abafuna indawo kithi yokuhlala bese bekhonza phansi kwethu. So ke uma umfowethu omdala ehlezi esitulweni sokubusa bese mina angithi mina ngibusi, mina kunomfowethu osesitulweni mina ngibusi, bese ngizala ngizohlala naye akamxoshi. Uma sengihlezi naye sithi masikhulume bese thatha mfowethu. Bese thini bazalwane? Ngalesikhathi ethi thatha bese nje wenkosi yile nto yenzayo emphakathini. Ngoba sengenze njani? Sengithathile. Uyazi ukuthi lento uNkulunkulu ayenze kuwe. Uthi uNkulunkulu uma wahluwa waba naye la. Uthi lento engiyenzile ilento engifuna nawe ube yona. Uthi uNkulunkulu lento engiyinqobile ngifuna nawe uyinqobe. Lento engiyehlule ngifuna nawe uyehlule. Ngamanye amagama uJesu uthe ngize esiphambanweni ngafa endaweni yakho. Ngakuthenga la wawukhona khona, now thatha. Sihlangene nawe izitha unqoba kanjani sengithethe? Sekuyini manje? Ngalesikhathi usuthethe. Ngisasho ukuthi ngiyabonga mfowethu. Ngalesikhathi ngithatha ngivele ngibe nguye ngoba sekwenze njani manje? Sengithathile. Uma ngikudla inkomo Nkosi awuzuda ngicela manje ukukhuluma umfowenu ngoba uyena obeno sengikudla inkomo ngudlile vele. Ngalesikhathi uma wena uthi ngicela ukukhuluma umfowethu uthi umfowethu ufuna nami ukuphinde esibili. Ngoba phela umfowethu usenjani? Umfowethu usenjani? Uthi ke uJesu over your life noma yini oyoyicela egameni lami ukunika yona. Why ngikunika? Because umele mina. Because umele mina emhlabeni. People can no longer see Jesus walking in this world, but they can see you. Ngalesikhathi bebona wena ukuthi wena usenze njani? Suthathile. Bantu bombuso namhlanje kuseni. Ngeke nikujabulele yini ukubona izinto zombuso kini zenzeke emhlabeni. Uma bekuya ngami bengizothi sheshisa isikhathi esimnandi sakho lapho abantu bonke boba nezwi lakho umbuso wakho uze emhlabeni wonke yandisa abantu bakho ezizweni. Ilento ke esenza sithi siyaye Harrismith ngoba uNkulunkulu ufuna enze njani bazalwane? Ilento ezosenza siye eSwazini ngoba sithi uNkulunkulu akenze njani? Ilento ezosenza siye overseas ngoba sithi uNkulunkulu akenze njani? Umbuso wakhe mawuze emhlabeni. Because we are the kingdom people. We are the kingdom people. Thank God ukuthi in this kingdom we are not alone. The king of the kingdom is backing us up. He's backing us up. Hallelujah.